Jesu Kristu inkosi. Bazalwane enhlizweni yami uma ngihlale ukuthi ngicela ukuzohlala enhlizweni yami nginalokhu buhlungu ngokuthi isikhathi siphelile. Enhlizweni yami, endlebeni zami ngihlale ngizwa inhliziyo yami inobuhlungu ukuthi nasi isikhathi siyaphela, ilanga liyashona. Nkosi ngenzeni? Bazongixolela abazalwane nabo ukuba uma ngingedwa ngikwazi ukwenza lento ngifisa ukuyenza. Kudingeka iso nomlomo nekhala nenyawo nezandla ukuze into ihambe. Kodwa nje ngithe enhlizweni yami ngicela ukwenza lokho, ngikhale kuwe Nkosi, maybe ngolunye usuku mhla ibandla lihlitha uzongihawukela. Amen. Uma ngihlabelela-ke ngivamise ukuthi ngihlabelele nanoma yini efikayo uNkulunkulu ayekhulume ngaphakathi ngingedwa, noma ngikhala ngikhale kuye. Amen. Nkosi Jesu